Hayi boshesha phela mama ngeke ngilinde wena engathi ngizokushela. Ha. Inathi ukuthi umnike ngifuna sakanye lokumnika ngathi uyamshela. Azosithe ngathi imoto extra. Hayibo. Ngakube ngathi umuntu uzonishela. Yes. Manje kanjani? Manje kanjani ngabenzenyakaza? Ukwenze njani kodwa Nkosami? Ngicela bhuti uthatha yonke into oyifunayo ushiye thina Nkosami nasi isikhwama nayo imali yonke into. Musu ukhuluma kakhulu ngathi ukhuluma kakhulu nasisweyibuka. Ngisami isikhwama. Nilibela ukuzazazela la nidla amazaza niyazazazela. Unlock imoto. Unlocka kanjani saka? Cha fazo unlock imoto shesha man. Yeah. We. Hayibo ngathi umpompa upetrol. Hayibo. Ngeke. Sicela futhi. Futhi. Sicela abantu upetrol yabiza kulezi insuku ongenani thatha imoto ushiya upetrol. Wena manje ukhuluma kakhulu uphumelana emotini. Sicela upetrol. Ngithatha imoto. Ungcono lokho. Okay. Petrol. Thatha nona. Ehlika lapho wena. Ehlika. Yakhona into Hey, fana. Hey. Kwangcono khona athathe yona imoto abe ngizoba yini ngopetrol. Petrol uyabiza phela kule insuku yabo nje ngalo petrol njengoba usosindana kanjena nje ngingathenga imoto ezimpili ngiphinde ngikhokhe neschool fees sengane yami. Uyashesha lo sikhotheni ube moya. Hey, ngeke nje akayithatha impela imoto kwayena izomfela khona endleleni. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.